Mangibingelele umsakazi, ngibingelele nomphakathi wonke, ikakhulukazi-ke umphakathi wethu wasemajuba namaphethelo okuyi-Newcastle, eDannhauser ne-Utrecht. Igama-ke nginguSithembiso ngwakaMagubane, ilunga lomkhonto wesizwe khona lapha emajuba, obuye-ke wajutshwa lapha eSishayamthetho saKwaZulu Natal ngaphansi komkhonto wesizwe. Siphelezela abantu abasha la balapha eNewcastle. Abanesikhalazo sokuthi kuthe kunezikhala la obekubheke ukuthi umasipala uma ngabe sekhona lezo yikhala, kunenkampani efike kumasipala yathi ayilethe, umasipala akaletha abantu abasha ukuze bazokwazi ukusebenza kuleyo nkampani. Umasipala akahambisanga ngendlela ngoba azange advertise lezo yikhala lezo, futhi azange enze wonke umuntu azi ngazo. Ngibabuzile-ke ngoba before abantu abasha beze la bayibuza kithi imibuzo ey'nkundleni zokuxhumana nakuma-group esinawo omkhonto wesizwe, babuza ukuthi kwenzakalani lapha eNewcastle. Ngamsendela uSpeaker uZulu, ngamsendela i-question ethi kwenzakalani e-ofisini lakhe, emva kokuthi sesireceive i-voice note eyayithi ikakhulukazi abantu benkatha akube yibona baphuthuma baletha ama-CVs la bese bayasho uma sebewalethile ukuthi bawalethile, bazisho namagama wabo. Ngambuza ukuthi kwenzakalani, wathi uyayiqhelelanisa naleyo nto. Ngathi ngiyafuneka ukuthi sihlangane, wathi sizohlangana. Naye-ke umeya ngamthumelela ngoba naye nginalocingo lakhe, ngambuza ukuthi kwenzakalani uma ngabe kuzokwenziwa izinto azenziwa kanje. Angitholanga impendulo nakuyena. Abantu abasha-ke bathathe isinqumo sokuthi-ke abenze imashi eze la kamasipala bezothi i-process yalento ebikade yenzeka yokuthi kufuneka abantu abasha ayiqale phansi, ukuze bakwazi nabo ukuthi bathole ithuba lokuthi bafake nabo ama-CVs ngoba nabo bahlele emakhaya. Umasipala-ke akuwona wenhlangano, umasipala womphakathi, umasipala owama-citizens wonke endawo osuke wakhele kuyona. So akekho umuntu onelungelo lokuthi athi uma ngabe ezoqasha noma kuthiwa wathola amavoti yena uma ebona ukuthi-ke amandla akhe aleli lapho, noma kuthiwa wathola amavoti uma ngabe sela kwamasipala usuke sesemphakathini okumele ukuthi asevise wonke umuntu either wenhlangano nongeyona. So yiloko-ke okubenza ukuthi bafike la. Sesibaphelezele-ke ngoba ngiyingxenye yabantu abayifaka imibuzo yokuthi kwenzakaleni, namanje-ke batshengisa i-arrogance la ngoba baqhamukanga ukuzothatha uhla ley'khalo zabantu abasha. Sizobalekelela-ke abantu abasha ngoba bethu thina ma-citizens ase-Newcastle namaphethelo sizobalekelela ukuthi iy'mpendulo baze bayithole zibe iy'mpendulo esenelisekayo ngazo. Kungakenzeki lokho, angeke siye kuba iphele endlebeni kubantu abaphethe umasipala la ngoba umasipala owabantu base-Newcastle. Yabo. Sizowufuna umhlangano ne-management kamasipala kanye nepolitiki yonke ekhona la kumasipala nabaphethe kwezepolitiki la kumasipala. Sizowufuna umhlangano ngoba baphethe nje la, baphethe abantu base-Newcastle abayiphethe bona. So sizofuna umhlangano nabo, sifuna impendulo size siyithole kubo. I-process sizofuna ukuthi iqale phansi, iloko esimukubona sishintshe kubo.